Nkosi baba. Sicela ungiphe isibindi namhlanje. Shomjit. Inda. Ufuna leya ngane? Ye wena. Awuhambi la. Uyangiphazamisa. Watatazela pho. Si. We baba. Phela thina uthi inhla kanjani? Umashele ndoda. Ubani igama leya ngane vele? Igama lengane uPritz. Goodbye. Uzongiphazamisa. Sawa. Yebo sawa. Unjani? Yaphila wena unjani? Hey. Hey. Ngijabula ukwazi Jackie. Igama lami nguPritz. Nami ngiyajabula ukwazi. Naso isikhathi esincane. Khona into engifuna ukuyibuza. Ayikho ke ngingabuza. Angijahile. Hey. Angimuntu ngibona wagula. Angazi ukuthi ngenze njani. Ngabe kunentombazane engithandayo. Hlezi ngizama ukuba naye. Kodwa ngiyahluleka. Engakulindele nje lokho. Iyone nje wena. Yabo ukuthi ngincane. Wena ungikhumuzene. Igama lakho ngicane. Hey. Azinto engifisayo. Ufisayo? Ngifisa ngabe lento engizwa ngaphakathi iyabonakala ngamehlo. Mhlawumbe bekuzoba ngcono. Uhlabo. Uzongikhalisa. Ngibona ngithi njani? Sengime. Nabe engaqhubeka mina. Tole ngincane. Kwazi ba? Maybe azavuma. Yazi ngikhani ngedwa. Sikhala sibaningi. Nawe ukhona khona okuthandayo. Kodwa kusala. Baloyo. Usiphongo. Uzala. Sithila. Great. Ngangikho. Sipho. Sakhuluma Sipho. Uzozobheka. Nangale Sipho. Kangifuna Sithandane. yebo. Mfologo ya.
Follow ya. Wena Shemasi, ibimfoloko. Hlana kumfoloko mina. Shemasi, sikubonile ihudu lemfoloko. Ibimfoloko. Oh, antusho lonke. Ngilahle ngasekhaya. Wilahlile? Ngicabanga ngisakhona la elahle khona. Hayi sakhona. Good. Asemswelanda. Mache. Kanti ubusipho nobo. Awusipho ngimgcina izolo ethi uyoshela. Awubo yena ngazi sehlezi ivalele endlini. Uyoshela isiphongo. Angazi noma bengipheka yini, kodwa uthe uyoshela. Hayi okay. Siqaleni bafethu. This doesn't make any sense. School palace. Kodwa ahlulo nafethu. Oh, asi. Bajola laba. Sanibona bafethu. Khona indaba engifuna ngixoxele yona. Angithi kuhlala phansi kancane. Yazini, anginiboni kahle. Yazini, sukumani kami nibone. Umkami. Sipho. Ngishiwa kanjani? Thiwa sukuma kami bebona. Hayi okay. Bafethu, cela nisukume. Sukuma mkambe. Sipho. Bibamba impela lengane le. Bafethu, sicela ukunazisa intombi yami, uPritz. Salwa. Kaba yami nguPritz. Ngiyajabula ukunibona. Sipho, umuntu wakho lo? Ngivukile. Manje ngisasho. This doesn't make any sense. Bani, kuwe lo? Yimi lo. Utwana, yubambile yo. Umuntu wami lo. Uthi mina. Ngampela khiyana noSiphongo. Yebo kunjalo. Awunjando bethu, ngiyazibuza. Ngiyajola. Ngiyajola! Wow! Ngiyajola! Wow! Ngiyajola! Wow! Hayi Sipho. Ngiyakubongela mjini. Endle intombi yakho. Awihiri mntana yami. Ugcwele. Makhovula. Nkulunkulu wami. Smart sezulu. Uphethe imfoloko. Phethe imfoloko. Ungabaleki. Ngathi abazwile ngento. Ningabale! Asile ngempi.
Ngizoxolisa ngempi esiphuma kuyona. Bengithi imfologo yami yathathwa omunye wenu. Kuhle lokho makhulu. Vele mina bese ngiqedile ukulwa nawe. Kahle kahle. Kuthi sengibhengela sidinga. Angazi kwabanye. Umuntu osusimpi manje sazoyibonela yena. Mina sengikhathele kula manje. Into esayiqasa noBoss Lady. Yavele yaphela nje kanjalo. Iyona into engabe siyayenza la. Sekele lezi zinto lezi. Njengamanje sinoBoss Lady. Sifuna ukwazi ukuthi niqhubeka nokulwa idrama niqwebhana noma nifuna ukukhuluma izinto ezibalulekile. Abafuna ukuqhubana ne-idea yami noBoss Lady. Cabe phana sizandla. Sifuna untshela lokho kuphela. Sonto yalethu sizowenza kanjani? Nathi-ke into ezokwenzeka. Wena nkalakathi uzongilethela iy'ntambo emnyama nekuhlaza. Nale nsimbi oyiphethe sihamba nayo. Uyangazi ukuthi ngubani kahle hle. Yazi ukuthi uzonginikeza lokho pizza. Ungafuni sithola ukukhahlelela. Angandaba ntombazane. Ha. Umshayisa yena. Ngempanga zakhe. Mfana. Kom. Ntombazane. Kom. Akusheshe. Richard. Lain. Culani. Sizinyoni thina sizinyoni. Culani. Sizinyoni thina sizinyoni. Sizinyoni thina sizinyoni. Siyaqhuma siyahlala sizinyoni thina sizinyoni. Ngicela ngathi ngithanda nje. Sizinyoni thina sizinyoni. Sizinyoni thina sizinyoni. Siyaqhuma siyahlala sizinyoni thina sizinyoni. Azini. Umntwana amablue. Shaya tsipha tsipha.
Indukane. Ngishaya tsipa. Tsipa. Kolakotha. Tate. Kamazi umjita. Ilo akuthani show. Ephikisana boss lady. Emke basilapha uthu. Ilapha cula ibumbano kwayo. Fala kodwa. Amadoda ethu